0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Sanibonani wey'ngane wethu, angimele lapha futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili elemigama ngiveze ko uNtuthuko Khumalo bathi iLaspo namagumede. Ngiphinde ngicela ingane wethu-ke ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi cela enze okufanele uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngaza kwethu sekulona udaba oluthinta ukudlula emhlabeni komculo kamaskandi, inkosi yamagculo Msicebi, umfoka Dlamini, insizwa lephansi emsinga wey'ngane kwethu eshone kabuhlungu laphana engozini yemoto bekhona laphana endaweni yase-Richards Bay ngalo isonto ebusuku. Okuhlekela imbono ey'nkundleni zokuxhumana ngenxaphakane kwengoma ngale mithi umfoka nala akayikhiphile nje akathe nje ukuyidedela khombisa abantu ukuthi nawo umucu awusebenzisile laphana-ke ingoma emnandi kakhulu la iduduza khona-ke ukudlula emhlabeni komculo maskandi uSicebi umfoka Dlamini. Abantu uyakhuluma-ke laphana ulimithi ukuthi le ngoma akazi ukuyikhipha njengamanje ngoba-ke kuningi ukukhuluma ukuba khona kumaskandi. Abantu sebazothi ufuna ukudla laphana ngoSicebi njengoba engasekho laphana ubefisa impela ukuyikhipha ngoba abantu abaningi bakhombisa ukuthi bayayithakazela, kodwa-ke uyazi ukuthi kumaskandi bayakhuluma abantu bakhona. Ngakho-ke angeke aze khona ukuthi-ke le ngoma ayikhiphe ngenxa yezinkulumo zabathandi bomculo kamaskandi. Kodwa-ke abanye ababalandeli impela bakhuluma nabadlulisayo bembona ukuthi cha, bacela ukuthi ingoma ayikhiphe laphana-ke noma-ke angafaka obe umndeni laphana abe yena ozobe i-beneficiary-ke laphana le ngoma ezophumela kuyo ukuze ikwazi ukuthi ilekelele laphana ukucontribute emngcwabeni okanye okufihlweni kukaSicebi laphana. Omunye-ke uye wakhuluma uthe uyacela ukuthi ayikhiphe noma-ke sebangayikhipha ngegama lakho Sicebi laphana-ke ngaza kwethu ukuze uma ngabe kuphuma lawo masentshana azophumela kubo-ke kaSicebi. Ngana kwethu kubhalwa kanjalo ey'nkundleni zokuxhumana okanye-ke bashiye kanjalo kwabo ukuphawula ey'nkundleni zokuxhumana. Kodwa mina ngifuna ukuza ukuthi wena mhlambe uthini kwakho ukuphawula ngalolu daba laphana. Siyazi ukuthi kunendlela ukuhamba esitudio yokhipha ingoma, kodwa mhlawumbe futhi uma ngabe usuzoyikhipha ungatholi lutho mhlawumbe nalokho hhayi kuze kuliphazamise igama lakho. Kodwa-ke ngana kwethu ngifuna wakho umbono mhlawumbe ngalolu daba, akahlane comment section ke ngizwe ukuthi luthini lwakho uvo ngalolu daba. NgiLaspo mina sengiphuma njena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya nezindaba ezilandelakho kwividiyo elandelakho. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.